Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Akubikwa ukuthi ekhalelwe ngamasongo kwasigonyela inkosi yesizwe sabakhwanazi uNtokozo ngosuku lwangesonto. Nginibingelele ngiphinde nginamongele ezindabeni zezwedemete igama lami ngosibonga konke wakandonda Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Ekhalele ngamasongo kwasigonyela ngesonto ebusuku inkosi yesizwe sabakhwanazi uNtokozo kuba ukuthi ishaqwe uphiko lweNIU ngesonto ebusuku. Umthombo wesondelene nenkosi kuba ukuthi kwafike uphiko lweNIU ebusuku endlunkulu lwabe selishaqa inkosi lwemuka nayo. Lo daba kubeka ukuthi lufihlwe njengesikhali zamantunga njengoba inkosi akufuneki izindaba zayo ziphumele ngaphandle. Kubeka ukuthi iNIU yashaqa inkosi maqede yabe isihamba nayo endaweni yase Kokstad okuyila iphekwa khona ngembuzi. Omunye wemthombo ongathandanga ukudalula ubikele iphephandaba indaba online kuba ngampela likhona icala elithinta inkosi elivuliwe station samaphoyisa akamsana obesecela ukungadalula njengoba kubeka ukuthi icala leli elibucayi futhi ke indaba ezithinta inkosi akufuneki nihambe nesibhebhethekile. Kubikwa ukuthi inkosi besibekwe icala lokutholakala nesibhamu esingeke emthethweni. Abantu babe nokuphawula kwahlukahlukene khona lapha esigundleni zokuxhumana ngalo lolu daba. Usifiso sokale idudla uthe yazi namakhosi aphoxe izihlalo zobukhosi nje awazi noyise baze besibekela amaphara njengoba akwenze njani. Thina sizwe sisenkingeni njengoba vele icasula nje lento ngoba amakhosi ayahola kodwa imostawo ahlezi ezibandakanya nobugebengu. Ubonga Gumethe uthe indaba ezinhle lokho nakho ke sifuna ukuzwa njengesizwe bonke abantu kumele beqonde. Uziyanda Mapholo uthe sithi sibabaza lokho kuvele kuvumbuke okunye. Uzinhle hlela uthe manje wena uzivezelani ngoba lento ifihliwa kufuneka niveze indaba ezisemakhushukhushu. Alex Mnisuthe isizwe sigade uJesu kumanje akunamuntu ozokhokha izimali wabe esefaka ama-emoji ajabulayo. Mavovo uthi ayiboshwe i-AK Pox uthi bekade kubulawa abantu ngaso lesibhamu esikhulu kangaka. Bafethi maningi akakhulu ama-comment ngizofisa ukuzwa ukuphala kwakho ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina nje intathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.